Baba Meya kwiMakhiwa TV asikwamukele. Namhlanje siyabona ukuthi kube khona nje ukuqopheka komlando ebaqulusini. Sibona amamasha amabili. Kukhona ongakusho ngalokho? Mhlambe nami bengiqala ukubona kodwa ngibonga ukuthi akuba ngabikho ukuxabana. Mhlambe ngibonge kakhulu ukuthi imashi yesibili ikwazile ukuthi ukudelaya kancane yenzele ukuthi leyo yokuqala kube ukuthi siphelile ngempela nya. Nesibonga ukuthi sikwazile ukuba sikhombise ukukhula kakhulu ukuthi kungabi nakuxabana nakulinyazwa kwempahla njengoba kakhulu ebusuku bayizolo asilalanga sonke ngoba bekukhona ama-VN kakhulukazi abeqhamuka kwi-MK abesabisa ngokuthi kuzovalwa ukuhamba kwedolobha kumenqi. Kodwa sibonga kakhulu kubantu basebaqulisini kuba baphume bonke ukuzoqinisekisa kwenzeki lokho. Nesibongayo ukuthi ugcine ngempela umsebenzi edolobheni uqhubekile ngokujwayelekile. Lento akade beyisho ukuthi kuzomanseka ukusebenza kwedolobha cha akumanga. Nathi njengomkhandlu ekseni nje sivuke senza imihlangano yethu ngokujwayelekile ngaba ne-meeting ye-finance ekseni ngo-8 ngo-9 ngahlala ku-Exco. It was business as usual. Amamashi kade enzeke emgwaqeni futhi enzeka ngokuthula. Siyabonga kakhulu. Bameya mhlawumbe uma singabheka phakathi kohlu lwezikhalo esibonile zikhona mhlawumbe kusukela ikakhulukazi lapha kwi-MK sibonele nosomabhizinisi abanye kade bethi bayijoyinile njengosomabhizinisi bendawo. Mhlawumbe kukhona osukuzwile mhlawumbe kukhona ongathi phezulu kwalelo lwezikhalo mhlawumbe niyakwazi. No, ngicabanga ukuthi angiqala ngalokho kosomabhizinisi ngibone nje igroup eyodwa le edayisa izinto ezingama-organic bakhala-ke ngokuthi ama-rates nama-tariffs abiza kakhulu enza kube nzima kubo ukwenza inzuzo ebhizinisini. Ngicabanga ukuthi wonke usomabhizinisi ungena ebhizinisini ngoba efuna ukwenza inzuzo kodwa nathi njengomkhandlu asikwazi ukuba si-trade at a loss. At times kuyaphoqeka ukuba ama-tariffs nathi siwenyusa hayi ngoba sithanda ukuwenyusa kodwa ngoba i-cost of supply yethu nokuthi nathi singene ey'ndlekweni masizonikeza leyo service kufanele siyibheke iy'ndleko. Petrol wenyukile, abasebenzi bafuna amaholo, ngakho yonke into nathi masiyisupplya we have ukuthi at least si-break even ukuthi imali esisuke siyisebenzisa nathi sikwazi ukuyithola. Tough luck kosomabhizinisi ukuthi kufuneka sithathe inqumo ey'njengalezo kodwa kakhulukazi emashini ye-MK ezinye izinto akade beyikhuluma ezithinta i-service delivery udaba njalo mina njengomeya sihlale si-engage nemphakathi udaba lokuthi siyazi edolobheni kunama-potholes akulona udaba ongaze lidinga imashi lolo udaba olu-engagewayo usuku nosuku. Cishe nibonile nje nani manihamba la ukuthi ama-potholes amanye asikiwe njengamanje ukulungiselela ukuthi kufakwe itiyela kuwo. Siyazi ukuthi silindele likhulu nathi ukuthi ngathi kungashesha sikwazi ukuba sihambe emgwaqeni efaneleyo kodwa-ke ngicabanga ukuthi udaba lolu lihlale silikhuluma emphakathini eMondlo sasiyile zonke iy'ndawo eBheka uZulu besikhona ekuqaleni kwenyanga August nakhona ezinye izinto abayiveza abahlali. Ayikho-ke into ebesicabanga ukuthi kulokho ibingazenza abantu bangene emgwaqeni ngoba ihhovisi likameya nehhovisi omkhandlu avuliwe njalo ukuba abantu bangaletha kuwo iy'khalazo kodwa mhlawumbe ngifuna ukukuthinta kancane lokho kade lokhu kuvela emashini udaba lokuthi thina njengomkhandlu siqashe iy'nkabi nayo yonke into udaba esingakalwazi sicabanga ukuthi bazosilethela ubufakazi bazonke iy'nsolo abayishilo phambili masiqala uku-engage memorandum sikwazi ukuthi sifike kukho ngendlela efanayo efaneleyo sikwazi ukubaphendula. We'll do it ngendlela efanele. Ngeke mina njengomuntu ohola umkhandlu ngihola abantu ngenzondo. Yes, ngisakhathazekile ukuthi i-MK yiyo ebiququmezela imashi egcine umbhidla ngogcine ushisa amahhovisi omkhandlu eMondlo and the very same MK izamanje izofuna i-service delivery. Kwenza ngiyibusikazi bacabanga kanjani kepha awukwazi mawuhola abantu ubahole ngemizwa ukuthi uzizwa kanjani. Njengamanje sizokwenza konke ngoba abantu ababengesiyingxenye yokushiswa kwamahhovisi abantu baseMondlo babengesiye ingxenye yokushiswa kwama-TLP kufuneka sazi ukuthi bazosizakala kanjani ukuthi kungibiwa amangcwaba ukuthi bathenge ugesi futhi bakwazi ukukhokhela ama-services eMondlo. Njengomkhandlu kuwo konke lokho kuxakeka kufuneka siba-provide abantu baseMondlo ngesisombululo ukuthi bazokwazi kanjani ukuqhubeka nokusebenza ngoba khona bange ba-afford ukusuka eMondlo bezela bazokhokhela
wonke lama services kufanele sisondele kube njengomkhandlu wabo ngoba akusibo wonke abantu esimondla abashisa lapha kwakuyi MK eyihola imash nakho namhlanje izogcizelisa lokho ngeke sikwazi ukupanisha abantu ngenxa ye MK emondlo. Mhlambe mase ngicela nje ukuvala okugcina umbuzo bengingafisa ukuba ne-2 kodwa yokugcina baba Mayor. Yeah, if I can just make one question now ngasummarize just around it ukuthi mhlawumbe masibuka indaba yemigwaqo njengoba kusasena leso simo esikhona ukuthi itiyela alikakabi akakwazi ukufinyelela kule service ezokwazi ukuthi kube right ngokwetiyela nemigwaqo mhlawumbe Maxes Road esemakhaya mhlawumbe sibona isimo sezulu esizayo manje kuza nesikhathi sama holiday siyazi ukuthi imoto eziningi ziyabuya isuke isemakhaya mhlawumbe singakubona ukulungiseka komgwaqo kufike emaphethelweni ngaphambi kokuba kufika ama holiday kaZibandlela. No, siyokwenza konke kusemandleni ethu njengamanje sinetiyela esilodile eliningi ishwa nje ukuthi sil-order ePetrative ngenxa ukuthi isiphehli setiyela ebesisedandi asekho nathi sake saba nesiphehli setiyela kade sibuka nje sixoxa nabaholi ukuthi mhlambe it's high time la khona ufuna siconsider ukuthi sivule kabusha indawo la besizenzela khona itiyela ngoba bekwenza sikwazi ukulithola eduze futhi ngendlela esheshayo njengamanje sithola siku-queue ende ePetrative yokuthola itiyela ngisho sesilithenge salikhokhela uthola ukuthi baningi abangaphambi kwethu kulayini wokuthenga yikho ke ukuthi ukwenza itotobe indlela yethu yokuvala ama potholes kodwa asiyekile ukuthi siqinisekise ukuthi kuyaphuthuma ngoba nathi siyafisa ukuthi makufika abantu bezovakasha ngamaholidi bafice usumkhulu umehluko odabeni lokuvala ama potholes kuna ngendlela abagcina kuyiyo ngonyaka ophelile.